Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela isithemba sabafana baba mkhulu mkhulu omkhulu phakade amen. Selikuchazile okuningi igumgedlela lenzela phela kuvele obala. Amaqiniso noma lisaqhubeka nawo ukuqhubeka lichaze okunye ngoba abantu abaningi balahlekile ngenxa yakho kuswela ulwazi bagcine belwela olunye uhlangothi bethi bafuna okunye. Njengoba lichazile igumgedlela ukuthi abantu bathi bafuna umhlaba. Kodwa ekubeni kuyibona abalekelela kakhulu kusukela emandulo ukuthi umhlaba wabo udliwe yiyona iBritain. Njengoba namanje besalekelela kakhulu kulokho ukuthi umhlaba wethu uhambe. Njengoba lichazile igumgedlela ngaso isisusa sayo impi yasesandlwana ukuthi iBritish colony phela yayifuna ukufaka izimishini kwaZulu. Lezi mishini ezichazile ngazo igumgedlela ukuthi ziwumaka kwayo indawo yabelungu. Uma eke wayifaka imishini yakhe umlungu kuleyo ndawo esuke siwubufakazi obuqandula ikhanda ukuthi indawo yakhe leyo futhi emake nomnotho ongaphansi komhlaba omakiwe wena ongawazi. Uma sebefunda imap yabo isuselwa kuso isikhonkwane lesi esiyimishini yabo bese kubalwa amakhilomitha ukuthi kusukela kwimishini yase-Edendale kuya kwimishini yaseshowe. Leyo indawo yethu engaphansi komlungu othile bese beqamba igama kuleyo ndawo bethi Benjamin Stenger, okusho ukuthi leyo ndawo eyakhe phela uStenger. Bese bethi phakathi nendawo kwalezi mishini yaseshowe neyase-Edendale unomnotho wethu ophakathi la emakilomithini athile esiwamakile. Kanye nawo wonke amasonto abekwa yibo abelungu ngaso isikhathi sasendulo. Ama-ke wona phela umcebo wabo wazo izizukulwane zabo. Zona izizukulwane zabo abelungu ziyazi ukuthi ubaba mkhulu wethu wasibekela lo maka ukuze sithole umnotho wethu ogadwe yibhoyi elibizwa ngenkosi egade umhlabathi ongaphezulu. Nazo izincwadi zibekiwe ezibhaliwe ukuthi ngonyaka uthile ohamba mzukulu uyofuna okungokwakho. Likhona ibhoyi oyolifica lapho bese uligabisela ngemoto ngoba kaliyazi. Liyovuma ngokushesha ukuthi uzidamuzele wonke umnotho engakubekela wona mzukulu wami. Ikhona-ke lokho ayekulwela ucetshwa ukuthi ungadliwa umhlaba wakwaZulu. Ezama phela ukuvimba zonke izimishini lezi ezazifuna ukuza nanemfundiso yazo ziqede namasiko akwaZulu. Izimishini phela zaziza nakho lokho ukuthi wethuke bona obaba mkhulu bakho laba babekulwela ukuthi nawe phela ube nefa ngalesi sikhathi nababelungu belwela abaZulu babo ukuthi nabo bebe nefa. Zazifike nawo ukuthi lowo baba mkhulu wakho okubiza ngedimoni. Bese uthi ubaba mkhulu walo ingisi ungcwele. Njengoba ubona namhlanje abantu besahamba begibela amabhanoyi behambe beye emazweni akukude bese befike bekhonjiswa umgede kuthiwa lo mgede lona kwakuboshwe khona uPaul Titus owubaba mkhulu wamaNtaliyane. Kuthiwa uPawuli lona ungcwele. Bese kuthi ubaba mkhulu wakho wakhipha ishumi lezinsizwa zakhe wanikela ngazo empini ukuthi kuyolwelwa lo mhlaba ezafike zafa zonke naye lo baba mkhulu wakho wafela khona lapho kuthiwa yena idimoni. Phela lakuchaza igumgedlela ukuthi nakuzo lezi ndawo zako-Israyeli akulona iqiniso konke lokho abasuke bekuchaza ngayo bethi nali ithuna likaJesu lana ngenxa phela yokuthi kwasuka izimpi ezinkulu kuleli lizwe kwabulawa abantu abaningi bakhona kwa-Israyeli ababeyimitsintsi yokuzimilela ababengabantu abamnyama okuyibona phela babazi amathuna obaba mkhulu babo. Izwe lakwa-Israyeli laselidliwa abantu bokuhamba. Njengoba sachazana ngawo amaSulumane lawa akhona kwa-Israyeli ukuthi nabo bayizifika namthwalo bafike bathatha inkolo eyayiphethwe yibo phela abantu abamnyama laba babalekayo bexoshwa yizo izimpi ngesikhathi beshawa amaRoma baze bayothunjelwa phesheya kwezilwandle labo kuthiwa ngama-Black Americans. Abanye behla baze bazofika lapha ezweni lakwaZulu yibo labo kuthiwa ngamaZulu, namapedi namavenda. Aba besuka kulo lizwe sebexoshwe yizo izimpi beshawa ngamaRoma ebakhipha enkolweni kaNkulunkulu ezofaka inkolo yabo yezithixo. Lena egcina isigcwele umhlaba wonke ebizwa ngokuthi iChristianity
Njengoba lakuchazile igumgedlela ukuthi nakhona endulo kwa-Israyeli yayingekho inkolo ye-Christianity, futhi nayo indawo yakwa-Israyeli ise-Afrika. Lena edliwe yizo izizwe zase-Europe zahlephulelana yona zase zizosifakela le nkolo yazo, ukuze sibe zimpumputhe singabavukeli. Yebo, amabhunu wona isizwe sokugcina ukulwela leli zwe lase-South Africa ukuthi lingadliwa phela yiyona i-Britain. Ibhunu lona lanqoba ngento eyodwa ukuthi lathi lishaya isibhamu libuye liphathe iphepha, libuye likwazi ukuthi lixoxisane phela nabo abelungu, ukuthi mngani wami njengoba sesiphihlizene kangaka phela asenze isivumelwano lana la ukuze singabuyeli empini. Lokho yikho kanye okwakuhlula izizwe zakhona kwaZulu, ngoba phela naye uCetshwayo wanqoba empini yaseSandlwane. Kodwa iphutha elenzeka bona babelwa nokuthi bazoze beqede abelungu, kanti abelungu ngeke baphela ngoba bagcwele lena ezweni lakubo, futhi bayapika balanda zonke izizwe ezinye phela ezakhelene nabo nezifana nabo ukuba zibalekelele bephinde bethenge nezinye izizwe ngemali, bazithembise nomhlaba ukuthi wozani zosilekelela kule mpi. Bayahlanganyelana. Noma uCetshwayo wathi esekuzama lokuxoxisana kwatholakala ukuthi sebeze bamnqoba, sekuzame emva kwesikhathi. Noma wagcine phela esevumile yena uQueen ngesikhathi bexoxisana naye, wabuya wazobekwa futhi uCetshwayo esihlalweni sobukhosi, wanikwa nayo ilungelo leli lokuziphatha njengoba namabhunu nawo agcine elitholile. Kodwa lalinemigomo nemibandela, naye uCetshwayo walithola leli lungelo elanikwa amabhunu, naye lalinemigomo nemibandela. Loniwa uZibhebhu owafika wahlasela wabulala yonke into khona oLundi. Okuyikona kwasidayisa kwasiqeda yiko kona lokho, ngoba ubona amabhunu njena ecebile enamaplazi ingenxa yalo lelo lungelo ayelithole kuye phela uQueen lakho ukuthi bezibuse ngokuzimela. Sikulolu sizi nje yiwo phela amadube eSandlwana lawa afike amukela inkolo yobuKristu kuzo izimishini zabelungu, okuyiwona asetshenziswa njengamasosha okuba kuhlanganyelwe iZululand kubulawe ubukhosi bakwaZulu. Lawo makholwa obuKristu ayisuka kuyo phela imishini yase-Edendale Vale, ayesenikezwe amahashi nazo izibhamu, egqoke phela zona izingubo zabo abelungu ababebanikeze zona. Phela laba bantu abamnyama babebulala abantu bakwaZulu nabo bebengabakhona kwaZulu, babesenikwe yona imfundiso yakho ukuthi lezi ziqhaza zakwaZulu yibo abazukulu bala madimoni kade sikutshela ngawo. Alifiki namhlanje leli gama lokuthi umuntu ophila isintu noma uphila ubuntu base-Afrika kuthiwa ukhonza amadimoni. Imfundiso ayifike nabo abafundisi bokuqala ababesuka khona phela eBritain ukuze behlakaze abantu. Kubizwe amaqhawe ababefike nawo okuthiwa ngoDavide ababebulala abantu abangaphezu ka-1000. Bese kuthi neqhawe lakini ekuthiwa uShaka nalo lalibabulala abantu, bese kuthiwa lona liyidimoni. Kuthiwe leli qhawe lase-Europe lona lingcwele. Njengoba lichazile igumgedlela ukuthi nabo abefundisi laba ababefikile babengamasosha ababefundisa abantu ngenkolo ngaso sonke isikhathi ngamasonto. Kodwa uma kuqubuka impi kuthathwa izibhamu kuyobulawa abantu, kushiswe nemizi yabo, kubulawe nemfuyo enye ithathwe. Kuthi uma sebelambile laba bantu bephoqeleke ukuthi bebuye bezosebenzela bona abelungu, bese bezongena esontweni elakhiwe yilo lo mlungu elibizwa ngokuthi i-mission, bezosindiswa ngalo igama lemvala. Besindiswe phela endlaleni lena ekade ebhuqabhuqa abantu engaphandle edalwe yilo futhi leli ngisi. Njengawo unyaka ka-1902 sekwenziwe isivumelwano samabhunu namaNgisi ukuthi bebambisane. Abantu abamnyama ngaleso sikhathi babephelile indlala befuna phela ukuyosebenzela bona abelungu, kanti nayo intela lena yayidla lubi ngaleso sikhathi ifakwe yiwo phela amaNgisi. I-British colony akukho mbila, akukho mbuzi, akukho nkomo, indlala yodwa. Abanye babheke khona ezimayini, abafazi nezingane basele bodwa emakhaya, bazohamba bayothola idokwe kuye imishini, bese besindiswa ngegazi lemvana. Kuyo indlala ezobabulala. Liyagoqela phela igumgedlela Mzulu amafutha omkhovu 20 emneso kaBrandon. Amen.